أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم. الله أكبر. لا إله إلا الله. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, le verse this is surah number 41. Surah Hamim Sajda. Surah number 41. Ngiqale nje ekuqaleni from verse 1. U-Allah nje mayeyigagabula eyivula eyiqala le surah uthi Hamim. Allahu Akbar. Ukubonisa ukuthi iQuran ayiphumi kuMuhammad sallallahu alayhi wasallam, iphuma kumdali wakhe. Allahu Akbar. U-Allah uthi mangabe nithi le Quran iphuma kuMuhammad, ngitsheleni ukuthi kusho ukuthini ukuthi Hamim. Uyikhuluma kanjani into ongayazi? Uyiqale kanjani into ongayazi? Ngisasho namanje bonke labantu laba ababhala izitori esibuka kumabona kude, mawubabuza ukuthi kungani uthe le story lesi i-Rhythm City, uzokutshela ukuthi why athi Rhythm City. Uzokutshela ukuthi why athi uShaka Zulu. Uzokutshela ukuthi why athi inqumbo yeminyanya. Uzokutshela ukuthi why athi ityala lamawele. Subhanallah. Uzokutshela ukuthi why athi generations, le legacy. Uzokutshela. So manje uMuhammad sallallahu alaihi wasallam okokuqala kafundanga, akakwazi ukubhala. Uyibhale kanjani iQuran? Subhanallah. Wayicabanga kanjani into enkulu kangaka? Into eza nolwazi olungaka. Wayicabanga nini kanjani? Ngoba lo muntu ukhulela phambi kwabo la bayafana bonke endaweni yakubo, abafundanga bonke. Osonkondlo nje kuphela, they are very good eloquent ke kwilo ekukhulumeni nakwi-poetry. Nayi into abayaziyo kuphela, bazukulwa. Nayi into abayaziyo kuphela ezweni lakubo. Waya kusiphi isikolo eyofunda iQuran. So Allah uthi nayo-ke inselelo. Manithi uye iQuran iphuma kuye, shonini ukuthi kusho ukuthini ukuthi Hamim. Subhanallah. Lezi izimpawu zeQuran eziwuphawu lwesibonakaliso, incazelo yazo akekho oyaziyo ngaphandle kuka-Allah umvelinqangi, umdali weinto zonke. Uyena kuphela owazincazelo yalabo ngwaqa laba esengutshele ngabo. Allahu Akbar. Lalela-ke, u-Allah manje wenzani manje? Ugeqa amagula-ke manje. Hlubuhlubo cousin uyakutshela-ke manje ukuthi le Quran le iphuma kubani. Allahu Akbar. Allah says Tanzil minar rahmanir rahim. Le Quran le iyisambulo esiphuma konomusa onesihawu. Uyakutshela umnikazi wayo ukuthi iphuma phi iQuran. Subhanallah. Kitabun. Allahu Akbar. Yincwadi. iQuran yini? Yincwadi. Fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyya. Subhanallah. Yincwadi amavesi ayo enziwe abasobala. Subhanallah. Lalela-ke. Qur'anan Arabiyya. Le Quran le mayiza emhlabeni ize ngolimi lwesi-Arab. Utshelwa umdala, utshelwa ushandu ukuthi iQuran mayifika emhlabeni yeza ngaluphi ulimi, yeza ngolimi lwesi-Arab. Njoba ngikubonisa nje namanje ukuthi ngempela yeza ngolimi lwesi-Arab. Nayo original language iQuran eyeza ngayo emhlabeni. Okuyinselelo-ke esiyiphosela amaKristu, esiyiphosela amaRoma, esiyiphosela amaJuda, esiyiphosela amaWatchtower ukuthi khulumani-ke bafowethu.
nangu Allah uyasitshela ukuthi iQuran emhlabeni eza ngolimi lwesi-Arab, nangempela nginifundela yona ngesi-Arab. Khulumani-ke maKristu, emlandweni siyathola ukuthi uMoses lo iThora eyafikela kuye waye umHebheru. Iphi iBhayibheli lesiHebheru? Emlandweni siyathola ukuthi iNew Testament yeza ngesiHebheru emhlabeni. I-Old Testament yeza ngesiHebheru emhlabeni. Iphi i-Old Testament yeza ngesiHebheru? I-New Testament yeza ngolimi lwesiGreki. Iphi i-New Testament eyeza ngolimi lwesiGreki? This is a challenge. Ingakho ngihlale ngisho ngithi mina umfundisi ofuna ukungichallenja, uma ngabe ezobe phethe iBhayibheli engaphethanga i-Old Testament ebhalwe ngesiHebheru, akhohlwe. Umfundisi ozoza kimi ozochallenge mina engaphethanga i-New Testament ebhalwe ngesiGreki, akhohlwe. Ngoba mina ngizobe ngiphethe iQuran ebhalwe ngolimi lwesi-Arabhu ngendlela eyafika ngale emhlabeni. Akusho mina, kusho ilethile uthi yeza ngolimi lwesi-Arabhu. Liqawmi ya'lamun. Allahu akbar. iQuran yafikela kubantu abasazi isi-Arabhu. Ayifikelanga kubantu abangasazi isi-Arabhu. Yafikela kubantu abasaziyo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam was an Arab, nabantu ayephila nabo babe ama-Arabs. Subhanallah. Then Allah uyaqhubeka ukuthi le Quran le yayizeleni bashira wa nadhira, ilethe indaba ezimnandi ngaphi zoxwayisa abantu. Allahu akbar. Ithwele indaba ezinhle, indaba ezimnandi, at the same time izoxwayisa abantu ukuthi abayeke ukukhonza uSathane umdalo wabe khona, ukuthi abayeke ukukhonza abanye onkulunkulu umdalo wabe khona. Subhanallah. Then Allah says, فَأَعْرَضَ أَكْثَرُهُمْ فَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. Kepha iningi labo liyaflathela, njengoba niflathela nje nonke. Wallah uyakubona lokho. Iningi lenu maNazaretha nonke niyaflathela, nonke maKristu niyaflathela, nonke maWatchtower niyaflathela, nonke maRoma niyaflathela, nonke maJuda niyaflathela, nonke ninenikhonza amadlozi niyaflathela, nani ninenikhonza iy'thombe niyaflathela. Wallah uthi iningi lenu niyaflathela, iqiniso kodwa lifikile kini. Subhanallah. Fahum la yasma'un. Ngakho-ke abezwa abalaleli. Allah uyanibona ukuthi anizwa, anilaleli. Sengathi umdala nganivula amehlo, anivula ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.